Sanibonani bakwethu. Ngiyethemba ukuthi niyaphila. Bafethu ngiyethemba ukuthi amathikithi seniwathengile. Abangakawathengi siyacela ukuthi abawathenge amathikithi konakele kakhulu. Ngomhla ka-8 kuNovember eKings Park eThekwini. Gcwalisa Spring Picnic all white, kuzobe kushubile ngempela. Nje banibone i-line up ukuthi iphumile, iyashisa ngendlela exakayo. Ungaphuthelwa, ungafuni ukusala ezintweni ezinhle bafethu. Kunama surprises lapha nazobe khona i-event nje yashisa kakhulu, izobe konakele. Thola ithikithi lakho. Amathikithi ke lawa amatafula sese ku 90%. Uma ungalithenga itafula azophela. Angaphela ngisho nange-weekend. Make sure ukuthi uyalithenga itafula, uxhumana nenombolo ezifanele uthenga itafula. Amathikithi ke ayahamba kakhulu, phuthuma i-computer ticket noma ticket pro ngokugooglisha igcwalisa Spring Picnic, noma uye Shoprite noma uye Spar noma uye la nje ukudayisa khona amathikithi egcwalisa, noma kanjani hlanganeni khona bafowethu. Imbila yeselomsila ngokuyalezela lo ngisi white wakho siyobangena eThekwini noma kanjani, ngiyabonga.